UJesu Kristu uyiNkosi. Ngiyanibingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu. Ake sikhuleke. Baba, egameni lakho elinamandla ngiyathoba nangalesi sikhathi. Sibonga Nkosi ukuphila, sibonga ukuvuka. Sibonga usuku osiphe lona, sibonga imisebenzi yonke emihle osenzele yona. Baba siyathobeka kakhulu, siyazi ukuthi usinakekele. Asikho isikhathi esidlulayo ungazange wasinakekela. Sizofunda izwi lakho-ke Nkosi manje. Phinde ube kanye nathi. Ulichaze ey'nhliziyweni zethu ngoJesu Kristu ophilayo. Amen. Uxolo. Ngiyanibingelela bazalwane. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangalesi sikhathi osephinde waba nathi. Lwafika lolu suku abaningi abahlakaniphile nabasatshwayo nabathenjwayo nabahle nabade benza kahle abasalubonanga lolu suku. Kodwa thina uNkulunkulu usiphile elinye ithuba kuwumusa. Kuyamangalisa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyaxolisa ngazi ukuthi ngisho yini. Sizofunda-ke bazalwane incwadi esizoyifunda namhlanje okaMatthew, sizofunda okaMateyu u-chapter 6, siqala ukufunda kuvesi 19 to 21. UMatthew chapter 6 verse 19 to 31 to 21. Sifunde-ke. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni lapho kona inundu nokugqwala nalapho amasele efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungoni inundu nokugqwala nalapho amasela engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Amen. Siyabonga Baba izwi lakho. Khuluma ngalo-ke uJesu Kristu inkosi. Amen. Nanti-ke izwi esizokhuluma ngalo bazalwane namhlanje. Ingqondo yakho ikuphi? Ithemba lakho likuphi? Inhliziyo yakho ikuphi? Now sifunda la ngengcebo yasemhlabeni lapho kubuye kufike khona amasela, kubuye kufike khona inundu, idle inundu. Uthi uyakhipha impahla yakho eyigugu ivithike. Uthi uyaphuthuma uyobheka amasela asithathile. Lithi-ke leli zwi asiyibeke ezulwini ingcebo yethu ngoba khona akufinyeleli zonke lezi zinto. Ngike ngathi uma ngifunda leli zwi-ke bangcwele, ngathi Nkosi ngizothini nje ngalo? Ayikho nengcebo engingathi nginayo emhlabeni engathi ngizibekelele yona. Angikwazi kwakuzibekelela. Angikwazi kwakuzibekelela ingcebo. Kodwa-ke izwi uNkulunkulu akhuluma ngalo uye wangikhomba lapha encwadini kaLuka. ULuka u-chapter 12 verse 33 wathi angiye khona. Uma ngiya khona ngithola leli vesi elithi thengisani ngeninakho niphe abampofu nizenzele izikhwama ezingagugiyo ingcebo engapheliyo ezulwini lapho kungasondeli isela kungoni nundu khona. Eyi liya ngokujula bazalwane. Bese ngiyalalela-ke ngithule ngibhekisise. Bese kufika leli vesi elikulaphaya kuMatthew, kuMateyu chapter 5 uvesi 3 wakhona elithi babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wabo wezwe ungowabo, umbuso ungowabo. Mase ngibheka ukuthi umuntu ompofu umuntu onjani. Lokuthiwa asithengise ngengcebo yethu sabela abampofu. Bazalwane, kunezinto esizigodlayo engabe siyazikhipha uNkulunkulu angazithandi kithi, njengokuzigqaja, i-pride. Angazi noma ngisho kahle yini, ukuphakama. I think ngiyacabanga ukuthi ngisho kahle. Uyabona i-pride, uyayigodla i-pride uze uyididanise nesidima, i-dignity yakho. Uthi kuzothiwani nje uma ngibonakala ngikhuluma nosibanibani, kuzothiwani nje uma ngibonakala ngenza ukuthi, kuzothiwani nje uma ngibonakala ngiphethe iBhayibheli emini ngeSonto ngiyesontweni. Siyayididanisa bazalwane isikhathi esiningi. Lithi leli zwi asithengise, khipha, khipha leyo ngcebo yakho, uyikhiphe nje ukuze uzuze ukuhlakanipha. Uyazi ukuthi uma ngabe ubheka umuntu esededela ukuphakama kwakhe, ehla, ehlele elevelini yethu esingenalutho, uye umbone eshintsha ngisho injabulo yakhe iphelele, abe focused ngoba akusekho lokho ukuthi kuzofika amasela. Uyazi izwi likaNkulunkulu uma lingena kuwe, akekho ongalikhipha kuwe. Amasela awafinyeleli kulona ukuthi alikhiphe enhliziyweni yakho. Ngisho nenundu ayifinyeleli kulona ukuthi lishintshe, ukuthi ishintshe nje izwi likaNkulunkulu uma usulizwile. Yingakho kunezwi elithi laba sebeke banambitha. Uyazi uma usulinambithile likushintsha, likhiphe ubumnyama kuvele ukukhanya. Ngikwazi ukuyichaza le nto, kodwa ngiyazi abakumoya bazoyithola. Uma ngabe kufika izwi likaNkulunkulu empilweni yakho, uye uzibone uphelele, unakho konke, ingcebo yakho ikhona kuwe. Bese lithi lapha ababusisiwe abampofu emoyeni. Uma ngabe umpofu emoyeni, afike umntwana kaNkulunkulu akuphe izwi, ulangazelela ukuzwa more. Ukubona uma ngabe uhlangana nomuntu nibingelelana, nibingelelane ngesibingelelo esiyiso senkolo, senkosi. Kuba khona okuvukayo, niy'thole senixoxa ninganqamuki, senilokhu nixoxisana ngezwi likaNkulunkulu, kungavumi kuhlukaneke. Yilobo bumnandi, yileyo ngcebo esinikezwe yona. Lithi izwi likaNkulunkulu sinayo le ngcebo ezitsheni zebumba. Bazalwane, angikwazi ukuchaza leli zwi lanamhlanje. Liyizwi eliphuphumayo enhliziyweni yami, kodwa angikwazi ukulichaza. Kodwa ngiyafisa nje ngomusa kaNkulunkulu ukuthi sikudedele konke okungesiyo ingcebo kuthina. Bese kuthi le ngcebo esinayo singayigodli, kodwa sibaphe nabanye abampofu. Kukhona abalangazelelayo ngendlela emangalisayo ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Bayalangazelela, abanye basey'bhedlela, abanye basemajele, ngempela ematilongweni, not etilongweni lomphefumulo, etilongweni langampela. La kungelula khona ukuthi athi uma efuna ukuya enkonzweni, aye enkonzweni ngesikhathi asithandayo. Kukhona abanye abavaleleke etilongweni lemizimba yabo, abakwazi ukuthi baphume bathi awungixoxele, balingise uNikodemu, banyonyobe ebusuku bathi isho noma yiliphi izwi elizongiphilisa. Kanti kukhona abanye bazalwane abathe balinambitha base beyahlehla lento uNkulunkulu angayifuni, ukuthi uma usuke walinambitha qhubeka musa ukuhlehla. Angazi ngizolichaza ngilithini leli zwi, kodwa ilona engilinikeziwe ukuthi namhlanje ngikhulume ngalo. Bazalwane, sinengcebo kulezi zitsha zebumba esiyinikiwe, kodwa sivumelekile ukwabelana ngale ngcebo, ngoba uma uyaba le ngcebo uyayilondoloza, uyibeka ezulwini, akekho oyoyithatha. Uyazi ukuthi uma wenza into okuhle namhlanje, wenzele omunye umuntu okuhle, uzokhohlwa yena ngelinye ilanga, kodwa uNkulunkulu akakhohlwa. Ingalokho uJesu ethi ngangigula, nangihambela, athi ngangiboshiwe etilongweni neza nazo, ngangilambile nangipha ukudla. Yileyo ngcebo osuke uyikhiphile, wayikhiphela omunye umuntu. uNkulunkulu uyayiqoqa, ayiqoqele ukuthi ibe umqhele kuwe. Sinayo-ke le ngcebo bazalwane, siyibekelwe, akufiki isela, akufiki inundu. uNkulunkulu uma eseyibekile i-crown yakho, it's up to you, kukuwena ukuthi uyashifta, uyaphuma ekutheni ngiyawuthatha lo mqhele, kodwa yena uyakubekela. Ayikho into engayisusa ngaphandle kokuthi wena uphume uhlehle. Now sinayo-ke bazalwane le ngcebo, siyiphiwe uNkulunkulu wethu, usibekele yona, uyasilondolozela ezulwini. Okwethu ukuthi asibaphe abampofu, musa ukuthula, khuluma, shera izwi likaNkulunkulu, menze naye aze acebe okuzwayo, menze naye ukuthi kube khona imisebenzi emihle ezoqhamuka ngoba wena ukhulumile. Uyazi ukuthi ukushumayela asikushumayeli njengoba ngikhuluma, sishumayela nangempilo esiyiphilayo. Ungazange wawuvula umlomo. Uma uzomazi umakhelwane, lithi izwi thanda umakhelwane njengalokhu uzithanda wena. Uthi-ke hhayi namhlanje abantwana bami bazodla lokhu, kwamakhelwane banakho yini? Ngike ngacabanga kulezi nsuku sixoxa, uxolo, sixoxa nomunye umntwana engihlala naye la ekhaya, uSikhwama. Sixoxa ukuthi emakhaya la siqhamuka khona, besithi thina masifika thina esisebenzayo, ufike uphethe lokho okuphethe, mhlawumbe isishebo, namathini, mhlawumbe namakhekhe ngey'khathi kaDisemba, uphethe namakhekhe namabhokisana ejeli ukuthi uzowenza. Avele afike umzali athathe aphe bonke omakhelwane. Kuyaqambeka, sekufanele phekani nina, senipheka ubhontshisi obuvele ukhona la ekhaya. Thanda umakhelwane njengalokhu uzithanda. Siyabheka manje ukuthi hayi bo, bebeliphila izwi labantu, bebeliphila, because bekungenzeki ukuthi uma ingambonanga uMasibanibani egcekeni, uzonithuma athi hayi uMasibanibani sekuze kwashaya u-11 angimboni egcekeni, mhlawumbe uyagula, ake nigijime nombheka. Now uthanda umakhelwane, ukuphila, ukuthengisela abampofu, ukuthengisa lokhu, uthengisela umpofu ukuthi baze babone ukuthi kuphilwa kanjani. Ngempela omakhelwane bethu bebenze njalo. Uyazi ukuthi bekuthi noma kuvunwe emasimini, siwuvune nathi ubhontshisi, nakwamakhelwane uvuna ubhontshisi, nakulowa muzi uvuna, kodwa iy'ndishi zizophambana endleleni. Nathi sihambisa ubhontshisi lapha, sihambisa ubhontshisi lapha, nabo baletha ubhontshisi, mhlambe baletha ummbila, mhlambe baletha okunye abakuvunile. Kuyimpilo ukuthanda umakhelwane, zibekeleni ingcebo. So ukubeka ingcebo, ukushumayela, asishumayeli ngomlomo kuphela, siyaphila kuba sakhe ingcebo yethu. Athi umshumayeli siyashikashika umshikashika wethu, kodwa konke akusizi lutho. Ekupheleni kwendaba simele ukwazana noNkulunkulu. So now uma ngabe bazalwane sithengisela abampofu, sithengisa ingcebo yethu, sithengisela abampofu, akusho ukuthi sizobanikeza imali, ngoba imali izontshontshwa. Uzothi ephuma eyothenga esitolo ilahleke. Mhlampe intshontsho, mhlampe inganeli ey'ntweni ayoyithenga. Kodwa uma umnika izwi likaNkulunkulu, uzothi uma ezindla ngalo, kumcebise lokho, kumbekele ingcebo kwasanaye. Kungaba mnandi kanjani bazalwane? Sesihlangana, sesibonana, sesiphelele sonke, lisho njalo iculo, lithi kuyoba mnandi sesiphelele sonke ezulwini. Eyi, engasekho hlehle emuva ngoba ebona mina ngingahambi kahle. Engasekho hlehle emuva ngoba mina ngingazange ngalula isandla edinga isandla. Engasekho ozohlehlela emuva ngoba ebona iy'nyawo zami zingaqondi. Engibona ngigijima ebusuku njengoNikodemu. Ngingazi kodwa ukuthi ngiyaphi. UNikodemu wayazi ukuthi uyofuna ukwazi. Wayeyofuna le ngcebo uNikodemu. UNikodemu waye-rich ngesingaye, wayenaye, wayenakho konke. Kodwa wabuka ukuthi ngiphakeme kangaka. Sebengathini bona sengifuna ukuyozwa lento eziwa ngilezi ilaba abampofu, ngoba uJesu wayesho kahle ukuthi angizile ey'khulwini kodwa ngize kulaba abahluphekayo abampofu. Wayengasho abampofu literally, kodwa wayesho ukuthi angikhethile. Uma uzazi ukuthi unenhlupho esenhlizweni, umpofu, khona la uswela khona, unesidingo osizwayo, woza uthenge udle, ungathengi ngemali. So bazalwane, namhlanje nje iyanginyakazisa le nkulumo yokuthi asithengise. Ngesinye isikhathi siyabambelela kule ngcebo yethu. Uzuthi angizukushera nalo mzalwane nalo muntu ngoba ukhonze enkonzweni ethize. Angizwa. Kanti mhlawumbe udinga leli gama elizophuma kuwe. Mhlawumbe udinga leli vesi elifundwe wuwe ekuseni. Mhlawumbe udinga leli vesi olale ulifundile ebusuku. Udinga lona nje. Wena-ke usuligodlile. Ifike inundu usagodlile idle. Kanti uma uzomnikeza iyakhuphuka ingcebo yakho iye ezulwini. Bazalwane, yilelo nje izwi ebengifisa ukuthi sihlafune lona namhlanje. Ukuthi wena usudayisile yini ngonakho, waze waqongelela ingcebo yakho yasezulwini. Ukuthi wena uyabanaka yini abampofu emoyeni. Ukuthi wena usuwanelisiwe yini. Ngoba kubiza ukuthi kwathina uqobo sibe mpofu emoyeni ukuze si-understand-e, ukuze siqonde ukuthi kunjani ukuba mpofu emoyeni. Uma wena usuwanelisiwe, ungasekho mpofu emoyeni. Umuntu ompofu emoyeni, umuntu onokulangazelela. Ukuba mpofu, uma umpofu uhlezi udinga. Ukuba mpofu kusho ukuthi uhlezi udinga, uhlezi udingile. Right, udingile, usunakho lokhu onakho, kodwa usadingile. Izwi likaNkulunkulu iBhayibheli ungaliqeda nini? Ngoba konke igama negama linencazelo yalo, igama negama linesidingo salo empilweni yakho. Sakha le ndlu engakhiwa ngezandla, bazalwane. Sakha lesi sakhiwo sikaNkulunkulu esingakhiwa ngezandla, kodwa isitini, iblock neblock yizwi likaNkulunkulu. So uma ngabe uzogodla, uthule uyivalele endlini nabantwana bakho, ungaphumi ukuthi ubone ukuthi omakhelwane banjani, badingeni, bahamba. Kukhona omakhelwane abakuvalelayo. Kule ndawo engikuyona omakhelwane bayakuvalela. Noma ngabe uthi hi, noma ngabe ulisandla. Ngiyakhumbula ngesinye isikhathi ngisanda ukufika kule ndawo engikuyona, umakhelwane wami weza wazongibona. Ufika-ke ngiphandle ngigeza imoto ngiphume emsebenzini. Uphethe ubhaskijana omncane unezinto ezimnandi phakathi. Bese ngiyawuthatha lo bhaskidi. Bese ngithi uyazi ukuthi ngike ngafika egeyithini lakhe izolo, ngithi ngizobingelela, ngiyafika kule ndawo. Abesithi yena, oh hhayi bengingekho, sorry makhelwane. Right, bese ngiyangena endlini, ngibhaka amakhekhe, ngifake kulo bhaskidi wakhe ngimnike. Mase ngiyomnika athi why? Unginikelani? Unginikezelani? Cabanga asifani ngebala, asisona isizwe esisodwa, kodwa singabantu abadaliwe uNkulunkulu. Uthi unginikezela, ngithi mina Hhayi, ngikunika nje ngoba ngiwumakhelwane, ngiwumakhelwane, uma uwumakhelwane we must share. Hhayi, akuthathe-ke akwamukele. Emva kwalokho akuphindanga nje siphakamiselane ngisho isandla, noma sihlangana ukuthi siphuma kanye kanye egeyithini asibingelelani, sasingeke sasingasabingelelani. Kodwa angazange ukuthi kukuphi la esishayise khona. Angazange ukuthi ukuza kwakhe kwami, waye mase ngiya kwakhe angangivuleli isango. Kodwa angizange ngibe nenkinga ngoba ngiyasazi isimo sase-South Africa nebala. Okay. Kukhona omakhelwane abavalayo, kodwa akusho ukuthi valeleka. Akusho ukuthi ungabi right. Angizange ngigcine lapho. Baze sithi ingane uma idlala ibhola leqe, ngivele efensini ngimemeze ngithi here's your ball, balithathe. So kusho ukuthi kwangavalekanga thaqa, yayikhona indlela yokuthi singaxhumana siqhubeke. Ungazivaleli mntwana kaNkulunkulu. Khuluma, lisho izwi likaNkulunkulu. Ngaleso sikhathi ngangingakholwa nami, kodwa nganginabo ubuntu. Kwakukhona nje lobu buntu bokuthi umakhelwane umakhelwane, ngiphume ekhaya elibathandayo omakhelwane. So uma ngabe-ke sengikholwa njengamanje, sengikholwa, inkambo yami ifanele ibonakale ukuthi nginale ngcebo okumele ngiyishere. And ngiyazama ukuyishera, kodwa omakhelwane bayayivala iminyango. Kodwa akusho ukuthi bavalile ukuthi ngibakhulekele. So ingcebo yethu asiyithengise. Uyithengisa nangomkhuleko, uyithengisa ngokuhamba, ngenkambo, uyithengisa ngokukhuluma. Uthengise ubese uyababela abampofu. Bazalwane, angazi noma ngikubeka kahle, kodwa kunjalo nje enhliziyweni yami ukuthi asenze imisebenzi ekhombisa ukuthi siyayibekelela ingcebo yethu la ingeke ithintwe umuntu khona. Akekho ofinyelela enhliziyweni. Ukubona ukuthi uma ngabe udabukile, abantu bangafika baze babe inkulungwane, bagcwale ithende, belokhu bethi siyazwelana nawe, sorry. Kodwa ngeke buphele ubuhlungu obusenhliziyweni. uNkulunkulu kuphela okwazi ukuthinta lapho, idomain yakhe kuphela. So uma ngabe inhliziyo yethu-ke ikuyena, unamandla okuyilungisa, uma ishayisa izubuhlungu, athinte la kubuhlungu khona kuphole. Uma ilimala, abhandishe la ilimele khona kuphole. Ingcebo yethu isezulwini, inhliziyo yethu ayibe lapho. Ngoba uma iyilapho inhliziyo yethu, siqinisekile ukuthi sizophila kahle. Ubuso bethu buzokhanya, abusoze bajabha. Ngoba sizolokhu sibheke phezulu, abusoze ubuso bethu bajabha. Bazalwane, angikhathali ukuthi ungabe ubhekene nasiphi isimo namhlanje, njengoba ngikhuluma nje, kodwa sizuzele ingcebo esezulwini. Thengisa onakho, uzuzele ingcebo engathintwa yilutho, engathikamezeki. Le ngcebo othi noma ngabe ubuhlungu, uthi uma ukhala kuNkulunkulu, abambe lapho la kubuhlungu khona. Athi ungesabi, nginawe. Athi ungesabi, mina nginawe. Athi qina, ume isibindi, mina nginawe. Uyabona le ngcebo esinayo bazalwane, asingathengi, asingayilahli, siyilahlele ezinjeni njengoba uJesu wayesho. Kodwa asithengise bese sabela abampofu. Thengisa ngobuwena, budedele, noma ngabe uzalwa ebukhosini, noma ngabe uzalwa ey'gwilini, noma ngabe uyisigwili kwawena, noma ngabe uyinkosi, noma ngabe umhlonishwa othize. Dayisa ngonakho, ubese kwabela abampofu, ubone uNkulunkulu enza isimangaliso. Ngiyazi ukuthi kukhona ozozwa. Ngesinye isikhathi uma ngabe izwi lithi uMoya oNgcwele uyasibubulela, thina sesingasakwazi ukusho. Ingifake kuleso simo le ndaba. Ingifake esimeni sokuthi angikwazi ukuzi-express-a, angikwazi ukusho ukuthi ngizwa ini, ukuthi angithini. Kodwa ngiyazi ukuthi kuzochazeka ey'nhliziyweni zenu ngamunye ngamunye, ukhona okuqondene naye azochazeleka kukho. So bazalwane, asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ngakho-ke uma ngabe izwi lithi ungazibekeli ingcebo emhlabeni, izokwenza izokudidisa. Uma uzobeka ithemba lakho ukuthi hey, uyabona nje njengoba ngibiyile kanje, ngafaka ne-electric wire phezulu, angeke ngingene lutho. Kodwa uzohlala uqaphile ukuthi ingozi ingaqhamuka ngapha, amasela angangena ngapha. Kanti uma ingcebo yakho uyibeke kuNkulunkulu, uNkulunkulu ukugadele yona, uya-relax-a, uyaphila. Baze bathi noma bethi sizombulala, angeke kushaye usuku oluwukuthi, uthi asikho esilolelwe mina esiyophumelela, ngoba mina eyami i-security is tighter, eyami i-security is-stronger, i-strong i-security yami, angisabi. Umuntu angangenzani na? Bazalwane, siphiwe isimanga. Le ngcebo yethu eseyitshenze ibumba, lingadilika leli bumba namhlanje, kodwa isela angeke liyebe ingcebo yami. Leli bumba, lesi sitsha sebumba singadilika namhlanje, kodwa ingcebo izolokhu ikhona. Athi niyodla ukuphila okuphakade, uthi siyoba nokuphila okuphakade. Ngiyambonga nje uNkulunkulu, noma ngingakwazanga ukuchaza, kodwa ngiyambonga ngaleli zwi, ngoba kumina ugcwalise okuningi, mhlawumbe obekuzikhece. Kimina uvule ama-page amaningi, nalo nje lokuthi ngokukhipha izwi nje ivesi usuke khona oludingayo. Nanokuthi nje ngokukhuluma nje ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ukhona ukucabangisisa yakubukusisa. Ngiyakhumbula ngike ngangena egaraji thizeni kulezi iy'nsuku, ngathi uma wangibingelela intombazana, ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Ngabona bonke bephenduka bengibheka, kodwa bayinaka le nto. Bonke basebelungu mama this, mama that, ngoba bayanaka, abantu bayanaka, abanye abantu balambele ukuba seduze nomuntu owazana noNkulunkulu. Ikhona le ndlala, bukhona lobubha be-presence of God empilweni zethu. Bukhona lokuba mpofu bokufuna uNkulunkulu ey'nhliziyweni zethu. Uthi kasimfune esenokutholwa, uthi asimfunisise ngenhliziyo yethu yonke. Bangcwele, Jesu Kristu inkosi, asikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho, khuluma ngalo ey'nhliziyweni zethu ngamunye ngamunye. Cacisa uNkulunkulu wethu, utheke izwi lakho libukhali njengenkemba ezisika nhlangothi zombili, wathi liyahlaba lize lehlukanise ngisho nemicabango nezizindlo. Baba wethu ongcwele, sinikela kuwe, wena ongumnikazi wezwi lakho. Hlonipha-ke Nkosi izwi lakho ngaphezu kwegama lakho, sikunikeza udumo. Asikaze simbone uNkulunkulu onjengawe, oma nathi nasey'nkingeni zethu, asikhiphele ngaphesheya, njengalokho wahola abantwana bakwa-Israyeli bakhiphe eGibhithe ekuhluphekeni, ebugqilini. Hamba nathi Nkosi. Siyazi sizoluwela ulwandle olubovu, siyazi sizoluwela neJordani, siyazi sizodiliza ney'ndonga zaseJeriko uma nje sihamba nawe. Udumo kuNkulunkulu oliphezulu nokuthula kubantu abathokozelwa nguJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu ngaleli thuba. uJesu Kristu inkosi. Amen.